Hello njani? Baba anenethe. Cha, isebenzi fana lento yakho awukwazi ungena ususmayilile la Ngenze. udedele isimali esingaka la yathi. Hayi Yima khona ukuthi ngisho uma anginakuthiye ngingafuni kakakazi. sengenzeni manje. Angiyatshela kunenethe. Why are you not singing today? Sicela imoto. Wesiphaba. Yini siwenze manje kumele uhleke wahlekela ama customers every time baba. Phololo. Owazothatha imoto imali bese azazi bese lezi ngane zakho buka bese usho uma ungafuni. Ngingangafuna kanjani ukudayisa imoto? Hamba kanjani kabi yami? Hayi. Ile yangabi kuwe. Abha kanjani la ichama? Yini? Ngithi phela mina ngifuna usondele la uzoba isport akabe yami ini manje awuyeni. Ya bad network. Yini? Yini ya bed network ba. And ugesa ukho lapho. Aningitshela ngathi network ya bad. Phela nisanibona Ugesa nokuthi. ukho base. Awe bhuti usibhanqa anizanizothenga imoto bafethu. La ichama ngicela uze kusasa la. Uyangizwa? Yeah, manje they are too beautiful people. I can never. Ima. You can never. I can never. Never, bro. Never. Okay, wozongivala ke njenge out yakho la idlangezo. Okay. Fika ke lapho, but esipani sakho no, they are too beautiful people. This is bullshit, man. Yeah, man, damn, bro. Ah. Mana phela ngizoyithenga imoto awubizwe yedwa. The dog, kulungile dog. You want to? When are you coming this side with Jamludi? Yo, bro, the dude he's a very busy man. Bro. Always eating, bro. You know me? Hey, Baba. He's a very busy cow eating macaroni mbila. Yeah, bro. What's up, bro? He's always eating. Nje muzi yakhala la khona manje. Asike savele lo uJamludi. Mana mfethu, ngithi mina usebenza nabantu abahle lapho. Abize noma oyedwa phela. Ngizobingelela just to greet. Abanga usuyikhokha. Mhlawumbe inkulumo yakho engididile awuphinde. Ayekela ke. Uyadidana inkulumo ngisho. Ngisebenza nabantu ima let me rephrase it for you. Ngisebenza nabantu abahle. Cela ngikubize lo yedwa ufuna ukubingelela. I saw Shorty. What's up, Shorty? Hey, yo. I saw you work with Shorty, bro. Oh, you saw Shorty. Which means only Shorty is a beautiful woman here. Yeah? No, I that did is what not you're trying to say? No, I did not say that. I just saw Shorty, bro. I saw Shorty. I was morose. You saw Shorty. Yeah, so. Who's that? Who's that, bro? Who's that? It's her. Ima. It's her. Who's that? Yo, yeah, I'm hazing, bro. What the fuck? I'm hazing. Shorty. I'm hazing, bro. What the fuck? I have to haze, bro. What the fuck? He's busy with your life, bro. Right? And you are busy with the cows in the valleys. Yeah, I'm busy with the cows, bro. What the fuck?
I'm dealing with the cows. She must come and lose her with me, bro. She must come and lose her. She must come and lose her with me. Fine. Mina ngangithanda wena. Thanda lethanda. You crazy, you. Ngangithanda wena. Wena lathi ufunda manje ukuyeka lento yakho. Umtshela ukuthi ngithe ngiyakhonza phela. Uthi uzama myeza yeni na hayizani ikuphi inkinga yenu? Ngeke singayizi baba. Ima la chama wenzani kamehlo? Ima wenzani? Wenzani vele? Awumi. Uma lapho. Sikhuluma izinto eziserious la. What the fuck? Awufuni kuvezela abanye abantu abanye sinabo abahle la ekhaya. No, I wanna see Shorty, bro. What the fuck, man? Shorty, bro, what the fuck? Uzi, you're living my dream, man. You're living my dream. You're living my dream. I'm living your dream, man. You're living my dream, man. Shit, bro. Shit. Shit, man. You busy in the valley reading my Como. Yeah, with my coma, bro, and the Mamboos is busy crying. Me busy deciding with pretty ladies. Man. Yeah, bro. What's up, bro? You pretty baby. Yeah. Ayongihlekiselana mina mfana wena. Ufike usho ukuthi uthuba uthe uyabingelela. Manje funa uyoqala wanjani ukusebenza? Kusebenza, mina ngisebenzi mina. Mina umahlalela mina. Ngithi mina uyoqala 1 January ukusebenza. Ngizofunda. Indaba yomsebenzi uyayikhathela. Phela kuyenzeka konke la ejam uyafunda ubusebenza. No. Mina ingqondo yami incane. Fellow advocate. Ikhanda likhulu ingqondo yami incane. I have to focus on one thing. Yes. Ingqondo yami incane, ikhanda likhulu. Hayi cha ngeke usebenze nathi la, ngeke usebenze nathi sizokufaka komunye halfway. No, I'm good, bro. I'm good. Yabo. Nah, it's chat, bro. I'm good. Sizokufaka komunye halfway, not lola. Nah, bro. I'm good, bro. Oh. Ofuni moto ngizocela ngibhalele ku-inbox eKist. Bafethu, hamba nothenga imoto enkunzi bafethu. Like ngithi mina Inkunzi bafethu ukukhiqiza imoto bafethu. Abeze batshele ngabembeza bonke ngobuningi baba uyeni. Yabonga yazi namali ibekeni kodwa khona. Chimanye. Beka the mali. Beka the mali, put the money over there, bro, and go. Manje pho ima welight ngoba khona imoto yakhe ngikubekele yona la why ungafuni ukuzoyilanda mfana wami. Uleka mina, I'm coming soon. Soon. Where ima when is soon? We wanna know when is soon. December is soon. December is soon. Soon is December, bro. What the fuck, man? But my bro, we are on December, so you are confusing us if we are saying December is soon. 31 December is not soon. I wanted to be a Christmas present. What the fuck? We want to know as your followers, we want to know when are you coming to Mpangeni? I wanted to be a Christmas present, bro. In Mpangeni, bro, I'm not coming over there. What the fuck, man? What the fuck? I ain't coming over there, bro. You wanted to be a Christmas present to who? Be specific, my guy, be specific.
No, to my mom and dad, bro. To my parents, actually. How? What the fuck? What are you talking about, bro? What are you assumption? What are you assuming, bro? What the fuck? Cha kodwa abe kumele Hey, uvele what the kumele fuck? nawe uvele ube salesman umntwana nje kuvele ecace kusho ukuthi umoto straight. I ain't doing that shit, bro. And I ain't doing abong that. usebenza la kabe uzomila intshebe uzoyeka nje ukuba yilelo emoji oyilo leli zambane leli. Yabo. Amadano, yabo my yoga. So it's the cause, bro. Amadano, I'm a yoga to my grapes. It doesn't nje. That's the cause of me not having a beard, bro. What the fuck, man? Hey. Osuthi ngiyeka amadanono mina ngibe nentshebe. Ngiyeka amadanono mina ngibe nentshebe. Mina ndoda amadanono la ekhaya umethe ngathengelwa mina. Jacuzzi yashisa. Where's the jacuzzi? Ishinkinga ngeke ibonakale, bro. Ayifana isibindi sakho sokungena kulawa manzi light. Isibindi sakho sokungena kulawa manzi. Ilapha ezansi. Isibindi sakho sokungena kulawa manzi. Is over the valleys. Yeah. Over there, bro. It's very far, man. So mina ngithi isibindi sakho sokungena kulawa manzi ezosibulala icontent. I ain't scared of shit, bro. Sengicabanga amatsho waqala wawaphosa nje phakathi nithi niza-check ukuthi khona into ekhona yini. Hey, yo, bro, we swim over there every day. So Man, about it, leti kanje. So like if when you can bring me a custom and the local customer buys a mod, when you will get 2,000 for bringing me a customer as a sponsor, you see. yeah. So when if njengamanje right now when you can get me 3 customers from your followers, njengamanje and they get approved and bayavuma bazoyithatha imoto. Ulayitshama nje liyothi lishone namhla useno 6,000 wakhe bank. Bro, that's money. That's real money, bro. Come again? What the fuck, man? No, that's real money. You bro. can you money, can bro. even start you can even start to wonder your child. You see, you can buy pampasses, you can buy Purines. Yeah, bo. Tech. Don't be don't be an absent father, bro. Don't be an absent father. You see, I'm very want much present. to be a present father. Yes, I'm a and present I'm father. gonna help you, and I'm gonna help you step by step, baby steps. Hey, Baba, fuck you, Baba. Fuck you, Baba. Yes. Baba. Bafethu. Iqinile vele imhlathi ubona ukuthi iqinile imhlathi yami. Iqinile imhlathi, iqinile asiphumi isingisa ungiyeke. Yakabe yami. Ningayilaleli into esholo kodwa ke bafethu hambani nothenga imoto. Uma ufika uthenga imoto noma urefisha umuntu usho ukuthi uvule ku light. Yes, ngicela nothenga imoto eNkunzimane. Yes. Ngithenga imoto eNkunzimane ngithole lo 2,000 mfethu. Ngikwazi ukudla. Hayi lento ayisho umhlangano awusho. Ngiyidle nje imali. December manje ngiyidle nje. Ngihambe ngisuke ngiyothenga ama cricket. Vele lidle yes you can. Wena la ichama njengoba ngisho ukuthi bekungaba ngcono ukuthi mhlawumbe uyafika la senza 1 or 2 promo videos. Then after that ke but ke I understand. Yes. Bro, what the fuck? Is there a problem with me coming there? Is there a problem with There's me no coming problem there? with you coming here. For me, there's no problem. Oh, that's good, bro. You can come at any time. I'm gonna see Shorty. Come again? I'm gonna see Shorty, bro. You want to see Shorty?
Yes. You like problems. You only like Just problems. 2 seconds. 2 seconds. Shwi. Ngeke ngibingelele uzodlula nje uzomdlulisa uzofika uyibeke eduze kwakhe bese uyadlulisa. Ucele ucela usho bese udlulisa. Shoti, ngicela ubingelela abalandeli. Ngizosondela lapho kuwe. Usho ukuthi umlandeli Bami, uyabingelela. I'm live. Nanku uShoti wey'ngane zakwethu. Usisi mude-ke uma usumbona in real life. Yes. Hello. Hey shorty. Bilang bon. Hey shorty. Why ngiyacenge nalo. Back Kanjani? camera. Oh, phela bengithi ngifisa ukuthi ngiveze kahle manje lo waself wami kube kukho. Hey shorty. Hayi kezwakala. Ngeke nkuzimani buya ku. Kezwakala. Mafuni. Hey. Ngathi ngiphuma eduze nelanga. Ngashiselwa. Your heart is papa like a fire. Cha kodwa kuyageja-ke mfana wami wena uyayithanda inkinga vele. No, cha ukuthi awukade ngangimona so I'm happy to see Short, are you friends with me? kungenabo ey'nkunzimane mfethu unkunzimane angithi yabona yiyo into esixabanisayo mina le nawe. Sikwazi. Nothing bengibuzela ukwazi. Ushavezu. Kodwa impendulo bengiyicela-ke uma kuthi ungakhona ukuphendula. Uma kuthi angawukhona futhi it's fine. Sengifuna ukuhleba. Unkunzimane mfethu yimi. Hayi ngiyenzile Nkosi yami nalo loya. Unkunzimane chill bro, what the fuck man? I was just asking. Why are you Serious. asking that question? But Why are you asking that question bro? eh? Why are you asking that question? It's not necessary. Uyayimosha uyavela uyimosha inkunzimane yazi ngiyi-happy kanjena mfethu uvela uyimosha into ungenaphi nje lo Angikhulumi nje nawe. ungenaphi ku-live wona Ngicela siyeke. Light. Can you please change topic? Badlala okay, ibhola. buy the cars inkunzimane is selling the cars. Danko. Inkunzimane is selling the Ungenaphi? ungenaphi wena Enter. awundoni Ndlovukazi. Hayi mfana yini ikhanda kanti ikhanda selinjani manje? Yini ikhanda manje mfana amaqwatha. Awuthule inkunzimane ngisabingelela unduni la Ndlovukazi. Melihloniphe phela, melihloniphe. Hayi, anandaba lapha. I don't care. Mase kunondoni? I don't care, bra. I don't care. Ndoni over everyone. Hayi. Baba. La ichaba ngokuphinda ushintshe mfana wami. Ngeke. Ngicela utshela abalandeli bakho labo ukuthi bethenga bethe imoto mfethu. Ngala nithenga imoto bafethu. Zithathele we mama Nkosi yami inhlalo futhi kube ngeyakho. Whether like chama like I think we can maintain if we can get at least two. Ngoba right mfana wami amaphimpa asazokuthengwa uwe. Mfethu yazi le ekhaya bahambe sakudlala. Let me see your cool parents.
They're gone. You see my parents are so cool, man. They're so cool, man. But inkunzi bathatha ama-chemicals adlala ne bathatha ama-chemicals adlala yaphuma imoto yokuqala yabuya eyesibili yaphuma futhi. So njengamanje uma ngi-check-a ngisele ngedwa ekhaya mina wonke umuntu uhambile abaze bengitshele lutho. Yes bangishiyile. Shayela iy'moto ziyahlala egcekeni zize zithathwe yibo abazali behambe efuze ngabe uthatha imoto uyahamba uyobuya uyozibonela abonanwa abobaba nabotanta. Phela mwana inkinga phela ngabe ngiyayithatha ngihambe ngiyibona inkinga undona akekho nje manje umuntu uphekile. So mase semntwini thatha ngiyibona. I will take the car and go Uphi uNdoni kanti? Hawu le ngithi uyavela uNdoni uphi? ukhona la kuma-comments so ucomment yabona nje ngenkathi utshengisa ushoti ungitshengisa ushoti ubevela yena kuma-comments shuthi ubebuka sonke lesikhathi lesi. You said you want to surely. Wena hayi wena uyingozi mfana mvume wena. Uvume mina angiyingozi ngani mina kubuyazi ukuthi I'm the most weakest person ever bro. Angiyinkunzi high school. Sawa mfana wami sawaphupha. Phansi bakubuka thina manje ithi esibuka ezinye izingane. Lalela Nkunzi. Nkunzi? Yes, this way. Nkunzi? Nkunzi? Ya ka. Ngithi mina ungathi Sure. siya sawa. Wawa. Ngoba mina ngaba grand kodwa angivezi. Ngeke phela ngihlezi ngabe ngivezela abantu. Yabo. Ngeke ukuthi uqhuzuka nkabe yami uqhuzulwa yitshe uphinde liqhuzulwe kwesibili futhi yabo. Mali ngiqhuzulo yokuqala ngasithatha ngilibeke. Uthi waba grand kanjani? Yini uthi waba grand ngayo? Phela ngeke nginitshengise, ngeke ngisatshengisa kusafana ngisho. Ngeke nginitshengise mina. Yabo mina ukungatshengisi kungisebenzelile. Uthini wena kahle kumina? Angazange angikuzwa. I-read le nkabi yami ngeke u-understand. You won't understand this bro. Wenkunzi ngithi mina kahle ngisho ngingajula. Asike sithi ngiyajula. Ngeke ngiveze. Mina into engizoyenza ku TikTok i-content kuphela. Ngeke ngiveze. So ukuthi ngiwile ayangikwazi lokho. Ingakho usihamba in the valleys with Mankomos with Jamludi. Yeah bro. Yeah, ngiyabona manje usukhulile ke mfana manje ngoba manje usukhulile iyalo ebengangikunika zona usuyithathile. Zokuyeka ukufaka izinto eziningi ku social media. Yeka uku-update social media ngezinto eziningi. Yeah. Yeah? Nawe kuposte amantombazane. Hayi yabona ke mina ngeke Kuposte amantombazane. ngeke mina ngizokutshela ke mina ke. Kodwa manje ngeke ngisenza ngisho intombi sengizowenza eyomndeni because manje senginomndeni. Sengizowenza i-content yomndeni ke mina ngifani nawe phela mina ngiyasazi isiqoqo sami yabo. Wenze yomndeni ke manje. Imoto nje encane hayi group maliphuma kwi-service nje. Meliphuma kwi-service ngilande nayo uma wakho umabhotsobhotso lo ngilande nawo umabhotsobhotso ngifuthe nabo bonke. Ngani muphila i-content bani? I-content ke kuwe.
Where's my customer? Hayibo. Bapha abantu abazothenga imoto bo. Bengingafuni ukukhuluma nami shoti. Ngibonile. Hayi bengaboni. Bengeke ngiyenze leyo nto. Usho uyazwana nje. Belikhuthala manje pho bengeke ngiqale nje ukuqala. Ngivele ngayehlisa nje volume ngathi ngicela bingelele abalandeli. Cha sengisholo ukuthi kwathi if ubonile ukuthi yini. Yabo ukuthi Wasithi. bona ukuthi ushoti nengane enhle kanjani. Unengane? Uyipostile nje musingane yakhe. I don't follow her. Ngaze ngayibona phela. Uyipostile ngane. Ah. Yeah, boss. Bona ushana ngane is that. Enhle kodwa. I don't stalk people, bro. And I'm hardly on TikTok these days, but I mean, here's me. 2025. U2025 cha ubusikhanda abazali. Hayibo. Ngicela nithenge imoto bafethu nithenge uNkunzimane imoto bafethu banithenge imoto bafethu. Thank you Sani. Nithenge imoto bafethu Yes, bese ngempela bafethu abafuna imoto benzela ama applications. Ibenzela ama applications wengane zakwethu quick. Kunzimane baba Umama lo why ngisendelile manje isithombe sakhe ID phatha. asibonakali? Hayi betha sibonakala isithombe ngisendele sona. Athi Request phela we mama ngicela mina ungishuthela kabusha i-ID yakho noma ungangayiprinta ushuthe nje wena straight because vele ngifuna ifront kuphela. Ngishuthe i-ID then i-bank statement yakho ibe u3 months we mama because yakho bonke yama igcina September no November ayikho lenye yesithathu. Cela ungenzele ebe u3 ama pay slips abe u3 months then i-ID isithombe sibonakalayo enkosi we mama. Hey, kabyam. Thola noma iquid. I never. Ayikho nto I never yona la I never yona because kwalona I will afford. I don't yabo nje manje ayikho into engiforce ukuthi ngibe nemoto. Yezwa. Nothing forces me to have a car, bro. What the fuck, bro? Angithola. Ingakho usazobe passenger prince nje. Ingakho usazobe passenger prince. Yes. Bro. Kunemoto ezo3 la ekhaya. Yes. Njoba behambe Bro, ngezo. kunemoto ezo3 and njengamanje azikho zonke egcekeni useli wedwa lapho kini Ikhona eyodwa. Ihleli phela. Oh, It's here. Ngizoyapi? Where will I go, bro? nanguzamake ngala yena ukwazi iprice yequid. She's interested within. Imoto ihleli kanjalo lapho la chama ihleli. Cela usidumisela yona at least uyidumise. Ngizoyapi? Oh, ngizokufakela ucash send 100 rand lapho uzihamba ukhipha lo cash send. Oh, it's fine. Let's ngabe ngisizile futhi. It's fine phela ibuya ngene emotweni ngisilazelela bafu. Phela ngeke phela ngisendela manje. Ngiyaphila njani wengane zakwethu ngiyacela ukuthi abanesifutho noma abafisa ukwazi ngabanzi ngokweimoto nofisa nawe athole imoto cela ngibhalele kule number le 068 193 6600 onembuzo angabuza khona la kodwa ngisabambe ukhethi nenkabi yami la ulayisham. Ningamshiyeli laphana. Ningamshiyeli kuleyo number ngifuna nje nikhulume ibhizinisi. Imoto nkabi yami sikhuluma indaba yemoto lana. Butazi ngiyabonga ungiclearishela lapho kuleyo ndawo mfethu because manje
omunye uyayithatha inamba afika athi nje ngiyawathanda amavidiyo akho owenza ku-TikTok. Ish. Qhubeka weyisufuna manje If you are self-employed, angiyidingi i-payslip kuwo because uyasho nawe you are self-employed, and if kuwukuthi self-employed une-company izodinga izinto ze-company. If wena uthi you are self-employed awunayo i-company but uyasebenza mhlampe unama-Uber onawo or something, angidingi lapho ilokunjani ama-payslip, ngidinga i-6-month bank statement, ID, driver's license kuphela, yabo. Wethu nawe ngithemba uyezwa lapho. nami ngishayela ama-Uber shuthi-ke ngizoletha eya 6 months ne-ID ngayithenga le moto mina. Layitshama le yakho i-account le engena boma 35 rand ngenyanga. Baba isiyaphela iphepha no-1%. Ugesi awukho nodinga 1%. Ibhetri abane phelayo? Eyami ngino-1% and ugesi uhambile. Hayi kulungile. Hlala emakhaya baba la kurafu. Yes, and ngiyacela ukuthi awuhambe ocharge wena mfana ungazicishelwe ifoni, ungangiciki. Ugesi awukho nje. Uchaja ini? Ngekho ugesi. Ayisebenzile lento. Ekashisa mfana la hluleke ekhona mfana.